Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande okubingelelayo, Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu Inkosi. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu wethu ngokusithanda kwakhe. Siyambonga uNkulunkulu wethu simnikeza udumo nangalo usuku lwanamhlanje. Ngiyacela ukuthi siguqe, sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu ngomkhuleko. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, sisondela kuwena ngawo lo mzuzu. Ngiyakubonga Nkosi ngothando lwakho, siyabonga ngalolu suku, siyabonga ukuphila, siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Siduduze kulabo abanezihlobo esezihambile zabashiya emhlabeni. Baduduze Nkosi, siyakhuleka. Namalungiselelo awenziwayo siyakhuleka, siyacela ukuba Nkosi ungenelele ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu Inkosi. Sebenza-ke Nkosi ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu wethu, izwi lakho ukhulume Moya Ongcwele phakathi kwethu, ulicacise izwi lakho, sizwe lokho umoya ufuna ukukhuluma. Kakhulu sibe ngabalizwayo, balenze izwi lakho, ngoba ushilo ukuthi ngeke usesahlulela. John chapter 12 verse 48 wathi izwi lakho likhulume kithi, ilona elizosahlulela. Ngiyacela ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyabonga bazalwane, uthanda sithanda ngalo, siyamdumisa kakhulu. Ngiyafisa ukuthi ngisho ukuthi ngiyacela abantu baqale bathumele amagama abo, iphasika seliseduze. Khona sokwesiqale sibone nathi ukuthi senze njani, siplani. Ziningi ngendlela emangalisayo izinto ezenzakalayo. Ngenxa yokuthi abantu bebebaningi ngephasika elidlule, yayigcwele leyandlu, nizokhumbula. Nangomhla ka-10 June kuvulwa indlu, kwakugcwele. Leyandlu ilayisha 500. Ngokuplana kwami bengicabanga ukuthi umuntu uzoqasha ithende kuleli phasika siyolibeka esikoleni. Ngase ngiyathola ukuthi ground lasesikoleni alibiyelekile, kusho ukuthi ithende aliphephile. So njengamanje siphezu kwamalungiselelo, sibhizi siyaxhuma indlu ukuthi ikwazi uku-accommodate okungenani abantu abangu-700. Makuhlanganiswa nalo ya 500 kufanele lishaye iphasika isiphelile. Ngakho-ke ukuze sibone kahle into esiyenzayo, ngiyacela abantu baqale babhalise. Sisebenza kanje: utshela mina, uthumela ku-063 77 55 162, usho ukuthi uyeza. Sicela ngesikhathi usho ukuthi uyeza, ngenxa yamagama, sinamagama ayinkinga la, abesilisa nabesifazane. Khona u-Ayanda owesilisa, khona u-Ayanda wesifazane, khona olwethu. Futhi uma uya ngale phesheya kwenciba kubafowethu laba baseXhoseni, khona othembekile. Kithini uthembekile umuntu wesifazane, kanti kubona uthembekile noThembi abantu besilisa. So ngizocela nje ukuthi uzicacise uma ubhukha, ngoba mhlambe nginegama lakho ngihlala ngicabanga ukuthi ngathi khona Osiphiwe, khona owesilisa, khona owesifazane. Uma usho uthi uyeza, ngingowesifazane ngiyeza, noma ngingowesilisa ngiyeza. Uma uza nabanye abantu abaningana, siwu-4 emotweni, abesilisa bengaka, abesifazane bangaka, uyabona into enjalo, ngiyacela sibe nesithombe sokwazi ukuthi abesilisa bangakanani, abesifazane bangakanani. Ngiyacela kakhulu kakhulu. Uma-ke kuyi-branch, i-branch yabayazi-ke ebranchini bazocacisa kanjani. Bese imali yesipheko ithunyelwa kusikhwama. Kimina usho inani labantu abezayo ukuthi bangaki, baluhlobo luni, owesilisa noma owesifazane. Kusikhwama uthumela imali yabantu abathize. Sicelile sathi isipheko u-300 rand,
kulokhu u-R300 ngenxa yokukhuphuka kwezinto. Njengoba ngithi sifuna ukulungiselela nje ngephasika elidlule sasithenge izinkomo eziwu-2. Kufanele sibe nesithombe kuse-early sibone ukuthi zimbili noma zintathu iy'nkomo. Ngakho-ke ngiyacela abantu abaziyo ukuthi bayeze ephasikeni mabasho kimina bathumele isipheko ngale kusikhwama. Ngibonga kakhulu, ngizoyithumela imininingwane kaSikhwama lesijwayele ukuyithumela, ayikho okushintshile. Uma unayo kusebenzise, uma ungenayo uzoyithola. Khona abaningi asebengenile kamuva ekhaya lezwi. Sinalolo hlelo-ke njengoba iphela le nyanga sisalelo February kuphela ngoba iphasika lalo nyaka lisekupheleni kukaMarch. Nathi we are working against time ngoba sifuna ukuthi inwebeke le ndlu ukwazi ukukhonzeka ngendlela efanele. Ukunwebeka kwendlu-ke kusho ukunweba namashawa namathoyilethi. So angazi ukuthi kuzokwazi ukwenzeka, ngifisa ukwenzeke konke ngalesi sikhathi esifushane. Ney'ndawo zokulala ngoba kulalwa emaklasini esikoleni, ngizama ukuthi nakhona uNkulunkulu esisiza nazo zande kule ndawo esisebenzela kuyona. So umsebenzi engibhekene nawo mkhulu ngendlela eyisimangaliso. Ngakho ngiyacela sibambisaneni-ke, okufanele kwenziwe uwena kubili nje ukuthi usho ukuthi uyeza bese uyanikela ngesipheko sakho u-R300 umuntu. UJesu KRISTU Inkosi. Ngethemba kuyezwakala, kuyacaca, uNkulunkulu akubusise usenza amalungiselelo. Sinazo iy'ponji, wena uphatha isipuni, iplate lokudla nenkomishi yetiye noma yekhofi. Ilokho esicela usiphathele khona. Nezinto zokulala-ke zakho, kungaba ingubo, uma ungakwazi ukulala umcamelo ungekho uphathe nomcamelo, thina iziponji uzozithola. Iziponji kuphela esiziprovaydayo. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu akubusise. Sesithandazileke masingene enkonzweni. Ukubeke ilanga ngesonto wenza ukuthi asigwinyamathe sicule bese-ke singene ezwini lenkosi. Hhayi-ke angikwazi ukucula isolo, niyangazi nani ngihlale ngiy'bhimbela nje. Ake sifunde-ke izwi lenkosi. Sikhuluma ngesihloko sethu esithi ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Sizobuka-ke izenzo chapter 17, siqala ukufunda kuverse 29 sigcine kuverse 31. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu. Akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Verse 30. Ukuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Verse 31. Njengokuba umisile usuku azakwahlulela ngalo izwe ngokulunga ngomuntu amisele lokho, enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Liyangithinta kancane leli zwi verse 31. Usuku selumisiwe lokwahlulela. Akusikhona ukuthi uNkulunkulu akalwazi. Lukhona, lumisiwe usuku lokwahlulela. And nomuntu ozowenza lo msebenzi ummisile, iNkosi yethu uJesu Kristu. So zonke izinto zimi ngomumo. Okwami nokwakho asiphenduke. Asiphenduke. Ngoba uma singaphenduki ngosuku lokwahlulela sizophonswa esihokweni. Lapho impethu yakhona ingafi, lapho umlilo wakhona ungacimi, lapho kuculwa ingoma eyodwa, umaye, umaye, umaye. Ungazilandulela mntakababa. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Sikhuluma ngokuphenduka. Ake siye ezwini besikhuluma ngalo izenzo chapter 2, siqale kuverse 37 sikhulume ngaye kakhulu. Siqhubeke-ke sibone sifika namhlanje. Isihloko sakhona sithi ukuphenduka nokubhabhadiswa kwabantu kwaba izinkulungwane ezintathu. Ukuphenduka nokubhabhadiswa kwabantu abayizinkulungwane ezintathu. Verse 37. Sebekuzwa bahlabeka ezinhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda, bazalwane, sokwenze njani na?
Sikhulume kakhulu ngaleli verse nangalombuzo. Verse 38, uPetro wayesethi, phendukani, yilona lo yabhabhadiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukelisa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Verse 39, ngokuba isethembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Ake sigcine la okwamanje, sibuyele ku-38. Petro wayesethi phendukani, yilona lo yabhabhadiswe egameni likaJesu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukelisa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ephendula umbuzo wokuthi, madoda, bazalwane, sokwenze njani? Malikuhlaba izwi uyadideka, uzokwenze njani na? Phenduka, phenduka, phenduka. Sichazile kaningi ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Phenduka bese uyabhabhadiswa. Baningi abantu baphendukile, kodwa banjani? Ababhabhadisiwe. Nansi inkinga la ikhona. Masibheka izwi lenkosi kuMarko chapter 16, uverse 16. Lithi okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Phenduka ubhabhadiswe uzosindiswa. Kodwa uma usuphendukile, veza izithelo ezifanele ukuphenduka. Lesi sizithola kuMatthew chapter 3, lapho ayebhabhadisa khona abantu uJohane uMbhabhadisi. Matthew chapter 3 verse 6, babhabhadiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Phenduka ubhabhadiswe. Kodwa ngaphambi kokuthi ubhabhadiswe, vuma izono zakho. Ngoba uJohane ebhabhadisa bakhona nabaqhamukayo befuna ukubhabhadiswa bengavumeli izono. Uthini uJohane kubona verse 7, Matthew chapter 3? Kepha kwathi ebona abaningi kubaFarisi nabaSadusi beze embhabhadisweni, wathi kubo, nzalo yezinyoka, ngubani onibonisa ukubalekela intukuthelo ezayo na? Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Ukuvuma isono kuyisithelo esikhombisa ukuthi uyaphenduka. Mhlawumbe wabhabhadiswa ungavumeli izono zakho. Ngiyadabuka ukukutshela ukuthi lowo mbhabhadiso awukho. Mhlawumbe wabhabhadiswa kanti izono zakho awuzivumisisanga, ngoba isono uyasivumisisa usisho njengoba sinjalo. Ngiyadabuka ukusho ukuthi ufana nongabhabhadisiwe. Mhlawumbe wabhabhadiswa umuntu ongazivumanga ezakhe izono. Ngiyadabuka ukusho ukuthi ufana nongabhabhadisiwe. Mntakababa oza kuJesu, bayabuza abantu kwizenzo uPetro, madoda, bazalwane, sokwenze njani na? Uthi uPetro, phendukani nibhabhadiswe. Kodwa ngaphambi kokuba ubhabhadiswe, veza izithelo ezikhombisa ukuphenduka. Ngoba uma ungazivezi, uthi uJohane uMbhabhadisi uyinzalo yenyoka. Masibuka inzalo yenyoka, ithwane lenyoka. Inyoka ifika ishiya iqanda, alifukamele nokulifukamela izihambele. Seloyichamuselela ngesikhathi salo, iphume le nyoka. Ayimazi unina, ayimazi uyise, ayazi lutho nje. Sefanele ibone ukuthi yenze njani, iphila kanjani. So umzalwane oyinzalo yenyoka, umzalwane ongafundisekile, umzalwane ongakhulile, uyinzalo yenyoka. Ngoba ufuna ukuhamba wonke amastebhisi akhona, kodwa kanti khona weqile, izona zivunyiwe. Khona abantu abangena la kimi ekhalezwi afuna usizo, babonise bande, ngasindiswa, ngabhabhadiswa. Kodwa nansi inkinga yami,
Le nkinga phela kuyona eyabantu abasindisiwe babhabhadiswa, eyabantu abangazange babhabhadiswa, abangazange basindiswa, kanti khona isitebhu saseqha akayivumanga izono zakhe. Uma zivuma wazikha nje phezulu. Uma uzivuma isono azivumisisa. Uma kukhona into oyithole ngokuntshontshwa uyibuyisele emuva. Uma ingasakwazi ukubuyela emuva iyashiswa. Bazalwane, indlela ezulwini ave ilula, kodwa uma lingakuhlabile izwi inzima. Uma ungaphendukile inzima, kodwa uma uphendukile ave ilula. Madoda, bazalwane, sokwenze njani na? Phendukani nibhabhadiswe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngaphambi kokuthi ubhabhadiswe, veza izithelo ezifanele ukuphenduka, ngoba kungenjalo uthi umJohane umbhabhadisi inzalo yezinyoka, you brood of vipers, inzalo yezinyoka. Kubani onibonisa ukubalekela into ukuthelezayo na? Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Ningacabanga ukuba ningasho phakathi kwenu ukuthi sinobaba uAbraham, ukuba ngithi kini uNkulunkulu angamvusela uAbraham abantwana kulawo matshe. Bayathanda abantu ukusebenzisa ikhundla zabo, bayathanda abantu ukusebenzisa uzalo, bayathanda abantu ukusho ukuthi mina ngizalo ubani, mina kuwukuthi, kanti cha, sengengasho uNkulunkulu wethu aka-understand. Hayi, asikhonze uNkulunkulu understandayo. Uma ethe into uyayifuna ukuthi wena uzalwa ubani, wena wakwashumayela, wena kwake kwenzekani. Hayi, uNkulunkulu nguNkulunkulu ongashintshi, ongaguquki. Musukuba inzalo yenyoka. Uyafundiseka manje ekhaya lezwi. Bayabaleka nokho abanye balungile. Uyafundiseka manje ekhaya lezwi. Hawu, ngiselapho angibonge. Bancane abaphumile, ave bebancane. Angazi noma kuphume 3 yini. Angazi-ke manje kade ngigcinele ukuvula ucingo besingekho, kodwa nje ngigcine kusaphume 3. Kungene 6, meaning 50%. Akusafani nale nto ebiyenzekile. Noma bebancane abangenile, still bancane abaphumile. Kodwa nje ngingathi kuyangijabulisa. Bazalwane, keep it up. Ake sizame ukubatshela abantu ukuthi musujaha ukufaka umuntu kanti akakhwalifaya kumlungele ukuthi angene. Ngakho-ke phenduka ubhabhadiswe uzosindiswa. Mark 16:16, okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Athi uPetro, phendukani lo nalo yabhabhadiswa egameni lenkosi uKristu, kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngicabanga ukuthi ngokugcinwa inkosi sobuyela la kuverse 38, ngoba la madoda ayehlabekile ezinhlizweni zabo, ehlatshwe yizwi, bakhala bathi, madoda, sizokwenza njani na? Buza nawe, buza. uNkulunkulu ukhona, uNkulunkulu uyaphila, uJesu Kristu inkosi, masithandaze. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga. Dumo lonke lukufanele lungo lwakho, isikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Busisa ilona loyo lalela inkonzo, ubusisa usikelele umndeni wakhe. Siyacela Nkosi, babusise abantwana bakhe abaletha abantu. Babusise Nkulunkulu wami, ngiyacela ubavikele nemindeni yabo. Sisizeke sibe ngabalizwa izwi, silenze uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Baba uNsibande uyavalelisa, uthi ube nosuku oluhle, uJesu Kristu inkosi.